Sanibonani-ke guys, namhlanje bengineclient ethena nje ifuna i-starter for abantu abawu-2 kuphela. Wangitshela ukuthi yini ayithandayo. Ngazama ukusebenzisa lawo ma-ingredients ngezinto ayithandayo. So ngithatha amazambane ngawasika kanjena ngawabhoyila aba soft. Ngase ngafaka i-baking tin yami emva kokuthi ngispray i-baking tin ukuze phela angabambeleli. Inkomishi leyo ngisebenzisile nayo ngisprayile ngenzela ukuthi ikwazi ukuthi ingabamba amazambane. Bese-ke ama-spices engiwasebenzisile yiwo lawo kade ngiwaveza, ngawamixa kahle kanjeyana ngoba phela ngizowafaka emazambaneni. Izambane-ke liyazwana nosawoti, ngicela ungakhohlwa ukufaka usawoti kula ma-spices masumix. Bese ugcoba amafutha kahle ngebrush kanjeyana emazambaneni akho and then uyawafaka-ke ispice sakho. Ngase ngawabheka-ke for 10 minutes noma aze abe crispy or golden brown. Ngase ngiphenfra ubacon kanje waze aba golden brown. Uma ungawudli ungasebenzisa futhi chicken. Ngathatha u-avocado no-lemon ngawufaka phakathi. Ulemon udinga only 2 tablespoons because ngisebenzise u-half we-avocado. Bese-ke kufana ne-aromate umixe kahle ukuze uzwele kahle phela i-taste. And then uyafaka laphaya kwi-base yakho ama-potatoes. Ungawakhipha ngesipuni uwabeke eplatini. Bese wenza i-tomato salsa, tamatisi, anyanisi wakho, ucucumber wakho, uyamixa. Ufaka futhi khona laphaya emazambaneni akho. Ungakhohlwa futhi ukufaka usawoti kancane ku-tomato salsa yakho ukuze phela izwele kahle. Ungawu-add upelepele uma uthanda ukudla uspice. Ngase ngifaka ubacon ngaphezulu. Izinto lezi ebeyithandwa yiclient lami, wena ungenza i-base bese ufaka okwakho okuthandayo.